Commanders, salute. Hayi masosha kaThambo. Ngithunywe Oliver Tambo ekuseni ukuthi ngizokhuluma. Ngizokhulunyiswa ke uthando lomkhonto wesizwe. Masosha vele emandleni songena kuyacaca. Songena abantu bazosifaka emandleni. Ngoba bayamazi umsholozi ukuthi akaze wabalahla uhleze emnabo. Futhi bakhathele amanga ka-ANC nezithembiso zika-ANC ezingayindawo. Angizosho lokhu-ke masosha omkhonto silungisele kuyongena emandleni. Lokho engizokusho-ke inkatha ne-ANC ngubopha ngabhandelinye khona njengoba vele kwi-alliance kule ganu yabo. Ngithi njengoba semandleni-ke masosha omkhonto angisho lokhu. Babhejiwe abafazi babantu emahhovisi. Zibhejiwe ingane zabantu, abhejiwe amadodakazi abantu. Zabhejwa ingodusi zamadoda. Khona zizothola umsebenzi ngaphansi kaKhongolose. Amavajini ayawaluzile ama-virginity awo. Omasipala abaphethwe inkatha no-ANC. Siyakwazi lokho. Ngisho lo mfazi wayengenanhloso yokufebela indoda yakhe. Wayethi wasekufika bambe itafula ngaphansi kobuholi ka-ANC ne-IFP. Iqiniso lelo. Sexual assaults, gender-based violence through sexual extortion. It is a culture and a norm. Abafazi babantu ababhekene nayo, ama-traumas abafazi babantu ababhekene nayo ngoba amadoda abawasebenzi. Kuyimanje bahleli nemfihlo emizini yabo ukuthi indoda ihleli nje kasimasi ithothe ngabamba itafula ngibambela indoda ethize nesikhundla kwamasipala ka-ANC. Kungezekalani ngomendo wami? Afile ama-relationships ngenxa yokuthi abafazi bebephoqa ukuthi abanikeze ngocansi khona bezothola amathuba emisebenzi. Kuyimanje kuyenzeka. Zikhokhile izalukazi bakhokha abafethu ngemali zabo zokugcina ngci abanazo ofaka bakhanda ngazo amakubo bekhokhela ukuthola imisebenzi. Lo msebenzi ongatheni okwazi iphepha kind of job for ukhokhe ngoba ungowesilisa wena ngeke ubhebheke. Indecency, pure indecency level yokumuntu omnyama by other black people in power. And sithula sikhuluma lutho ngaloko, sicula ngomlungu kuphela ngebhunu kuphela lahlukumeza. Kunezinto efestule ngaso ezenziwa abantu abamnyama kwaba abayin power kwabanye abantu abamnyama. We can't keep quiet about those things anymore. So mkhonto sizolungisa la. First azi ukuthi la isitha sesibutshalile ubukhotheni ngaphakathi kithi, sabutshala ubulwane kithi. Sinendlela eziningi zokuveza ubulwane omunye omnyama komunye omnyama. Njengalento engisho. Babhejiwe abantu besifazane bengathandi, bephoqwa izimo zokweswela namaphupho ekusasa elingcono. Bathathiswe inqumo abangayifuni, sexual extortion. So njengoba sizongena ke masosha omkhonto, sidinga ukuqhamuka nabaholi abahlukile. But before we even discuss that, asivumi ukuthi siphuma kuKhongolose. Sinayo lensila nathi. Abanye bethu bayenzile lento bese kuKhongolose. Siyadinga ukucommit amasosha omkhonto ukuthi thina ke sizoyiprotecta idignity yowesifazane omnyama. Sizoyiprotecta idignity yomuntu omnyama. Asizokumenza isifebe noma usikhotheni kuqala kumbe isigebengu kuqala phambi kuba thola umsebenzi. Siyadinga amasosha omkhonto ukuthi sibe nohla olucacile nemibandela ecacile. Noma ubani othunywayo ukuyomela umkhonto wesizwe ngabe zingene lekhansela noma yikuphi. Kube ne-code of conduct umuntu ayisanayo ezokhuluma nge-sex extortion ukuthi angenayo i-history of sex extortion, angizokwenza sex extortion to give imisebenzi. Ne-nepotism siyazi kwenzakalani kwaKhongolose. Mangabe uhlalo nje kwawiqabane la kaKhongolose
indoda yakhe mayengowesifazane izosebenza kamasipala, naye uzosebenza kamasipala. Ingane yakhe entombazane izosebenza kamasipala, i-boyfriend yayo izosebenza kamasipala, abangani bakhe izosebenza kamasipala. Siyazi masosha omkhonto ukuthi nje u-ANC namhlanje yilawo ma-behaviors. Ukuhluleka ukugcina izithembiso, ukuhluleka ukuba qotho emsebenzini. Yingakho namhlanje u-ANC unje. Ukuphepha abantu besifazane ngencindezi ukuthi bafuna unikezwa amathuba. Ukukhokhisa, ukugwaza. Mawungenamali uyohlala ekhaya uyozuza uyofa. Ngokubuka kwami into engiyibale zontathu, zifana nsene apartheid. Zifana nsene nokufakwa yibhunu ibhuze ezingqeni. Zifana nsene nokuboshwa ukugweba isikwebo sentambo uyolengiswa. Nithi akaphile kanjani lo muntu esenimenze walala nendoda engafuni ekade efisa ukuthembeka kumnyeni wakhe ekhaya. Abanye ngisho umama abadala babhebha lapha kaKhongolose. Umama abadala ngisho izalukazi angishilutho. Virgin izalukazi mfazi ntombi kwani. Ngobani abantu abamnyama abanencindezi bafuna umsebenzi, ikakhulukazi abesifazane. Ibhadile abesifazane uthi konke kwehlela kubona. Ibhadile abantu besimamilelo yonke ingcindezi yehlela kubona. Ngisho nokube kuyisishimane kuhamba lapha ukwenza umsebenzi kwanikeza umsebenzi kwawo nobhalanyana somewhere. Sekuzohamba kubhebha abafazi bamadoda imizi yonke ngobani sekuphatha ibhukwana lona ukuthi ama-toilet afakwa yikhona. Ikhona okusho ukuthi uyithoda lifakwe lapha. Nansi indlela lapha. Wathola nanekepi sika ANC neskipe esino Ramaphosa la esifubeni. Sekune license yokubhebha bonke abantu labangafune ukubhejwa. Siyakwazi lokho masosha omkhonto ukuthi kukhongolo sekuyenze namanje kuyenze nasenkatheni kuyenze njengoba bese usombimbini nje labo bayefana. Osende liyalenga labo bonke. On top of that, esoba nehluku, mathi ufika uzofuna i-service delivery normal. Awuphethe mali futhi awuzobhebhisa umuntu. Uzoyithola i-abuse. Uzobuka phansi sometimes uzobuka phansi ubuka phezulu. Yibo laba bangena ngawo lo mkhuba ukugwaza nanokuthi balala. Ayikho ifocus ngoba bafila ama values manje. Abakwazi abantu ukuthola umsebenzi indecently bese befika bebe decent kuona. It's not possible. If you got a job indecently, you'll be indecent in that job. Because there was no virtue in you to get into that job from the first place. Siyadinga ke masosha omkhonto ukuyi-enda le sexual extortion, ukuyi-enda le women abuse, ukuyi-enda le corruption yokugwaza ema-office kahulumeni. Siyadinga ukuyi-enda le indecency to women. This indecency to black people. Because all these things don't happen to white people. They're first done by white people to black people. Now they're done by black people to black people. So umkhonto wesizwe umsebenzi mningi esibhekene nawo. Sidinga ukuklina komasipala. Sikline wonke lama rapist agcwele lapha. Sikline wonke labo sikhothela abagcwele lapha. Onke lama extorters agcwele lapha. Wonke lama abusers abuse umuntu ezofuna iservice noma ezofuna umsebenzi abuser to the core, to the point that ungene una some dignity in you, you get out without any dignity because of how you are treated inside. So ngithika masosha omkhonto ke impi ivulekile ayigcini kumlungu, kunanama values amabi seswafundile eKhongolose sawa normalize. We need to go back and look into those values and transform them. They are behavioral, most of them. They are not political. They are behavioral. We need to solve them. You need to cleanse them. So umuntu nomuntu kothunywayo uMK inhlezingene eliphansi. Asicheck i-sexual history yakhe. Asicheck i-criminal record yakhe. Akasayine i-code of conduct ukuthi uzo-respect amalungelo abesifazane. Uzo-treat wonke umuntu with fairness and dignity deserved. Uzobheka i-merit to award imisebenzi. Konke nama-tenders akhona. And if umuntu ehluleka ukwenza lokho simhoshe, singamasosha thina. We-military alikho i-social own spam. Spam hleze sibhilonge embuthweni. Ngokunjalo-ke, nesikhundla masikunikile, awuzokusi-owner.
fesikwazi ukuphuca sisikhundla sisinika omunye umuntu masubheda. So umkhonto kufe uzakhe ngendlela ukuthi kulula ukuxosha nokuqasha. Esimthumile la isosha esilithumile labheda siliphuca isibhamu fast sinikeze enye isosha lihambe liyosebenza. Singamasosha sithuka imilitary siyibambe lapho. Alikho isosha eli-owner isibhamu kwimilitary. Fe ngabe bikho ke futhi ngokunjalo oyisosha lomkhonto o-owner isikhundla kumkhonto. Umkhonto is a military wing. Ngiyayithanda into enziwa umsholozi ukuthi kube lula nje ukuqasha nokudiliza. Uze mase beqala sebefuna ukubhebha abafazi babantu. Komasipala nakuphi nasemphakathini sibahoshe kalula. Xoshe futhi la kumkhonto futhi ukumpele. Not ukuphuca isikhundla kuphela, siyaxosha nakumkhonto. Ngoba siyazi ANC namhlanje nje ile zinto. Uma siziba amasosha omkhonto izoshaya nathi. Le performance monitoring committee msholozi wayeqalayo eofisini kapresident osewu-president before Ramaphosa bekhiphe nale mhumeka ahamba nayo. Ayehlele ezansi ezingeni likamasipala, ezansi ezingeni lekhansela. Ikhansela alisayine i-performance agreement with specific scope of work and time frames malingena. And asazi leyo performance agreement is drawn from dialogue with the communities who have clearly projected at least 5 priorities, major priorities that they say they should be met within the tenure of that councillor. If those 5 priorities agreed with the community are not fulfilled, that councillor must not stand again for election. Performance monitoring agreement, we have to sign with them. It's time now we move things, priorities of black people forward. And it's time now whoever who's assigned to do those things is held accountable. If you fail to deliver as per agreement with the community, with resources given to you, you must be withdrawn. Mandla.